wayothandaza yedwa. Lithe sathandaza wababona besekile. Ngoba uma emthandazweni lapho esibona khona izinto. Angeke ukwazi ukuyibona izinto emthandazweni. Zitholakala emthandazweni. Ayitholakala emfundeni. Kodwa uma ufuna izinto, uma ufuna yena, yemthola emthandazweni. Alokudama kaJesu ezambuli ithola emthandazweni. Amandla atholakala emthandazweni. Ihealing itholakala emthandazweni. Ama-miracles uwathola emthandazweni. Amandla okuvuka kwabafile, amandla okukhula kwey'bosha. Kodwa sengizoyisho uba estage uthi ngoba kwenziwa lezi zinto, ngoba kwenziwa lemkhuleko elilingana, uthi ufuna